senzeke Khokhovula is a right man, strong man, powerful. uya12 uhleli no Lady D ku Ukhozi FM. Khuluma no Len Mothondebele ukhokhovula ngokwegama ledlozi nokusebenza ngokamoya. Oh kuhamba kubili. Okay. Kuhamba kubili. Yebo. Wokudabuka kaphi? Ngizalwe eGwanda eZimbabwe. Oh. Ngangena eMzansi before inkululeko yomzabalazo. Okay. Ngaba ne dual citizenship, ngaba ngumuntu womzansi, ngaba ngumuntu waseZimbabwe, ngakujabulela kwamnandi. Oh kwamnandi. Ufike la usuvele sewelapha na. Kahle ngibe inyanga okuza kwami lapha ngilethwe inhlangano enkulu ngeke ngisho ngegama ngibe inyanga yabo namhlanje inkosazana amadoda akaphumele nje obala eshashalazini bangasabi ngoba ayikho into enzima njengendaba yocansi kuyithandani nemshadweni iyaphela imshado ngempela ipheli umuntu esaba lo cikilicane ngoba ufuna lokho okungcono emuveni kuke kwaba nenkolelo yamantombazana nabantu besifazana eMzansi ngokuza kwabafowethu abantu bangangizwa kabi angisiye umuntu nje onobandlulo noma ocwasanayo kwaba nendaba yabafowethu bama Nigeria bade la lensizwa nje imswaca ensizwa uyayibona kusho ukuthi mayemude kungenzeka nala emabhlukweni kude ushilo ukuthi sen under is no under 18 a program ngaloko kwasokusiba nabantu besifazana ukuthi angaphuma ayo testa laphana ingodo lezi zabafowethu ngale mayisebuya ngapha kowakhe umuntu afike esekhononda kakhulu ngoba phela kunaloko okude akuzwileyo icomplaint yana isifaka imcabango negative angazi ngayibeka kanjani ngesintu sethu emibi kumuntu ukuthi mina angiphelele njengendoda ngaloko okuncane kanti kwesinye isikhathi ngingakangeni endabeni yomuthi ngingakangeni endabeni yokukhulisa induku osokwagcwala kithi uphisinyana wona lwana mawungathola indlela nemshanguzo eyayisetshenziswa wokhokho bethu uphisinyana lwana uyakwazi ukwenza umsebenzi ophelele ngoba ukuzwakala nobumnandi abathi ubumnandi ngokwazi nangendlela engikholelwa ngayo abukho phakathi lemgodini kude le bukhona khona la eduze khona kuya ngokuthi ucicane wakho lo phisi wakho lo usebenzisa kanjani sayibona